Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Uyabona vele sesiqalile isibalo sethu ngikudwebele lana. Uma uqala ngabhala khona uA noB. Ngifuna ukukhombisa umsebenzi we-golden ratio. Uzolizwa kakhulu leli gama i-golden ratio. Ngizama ukuthi ukukhombisa ukuthi kungenzeka na ukuthi lo mugqa lo ngudwebe lana unele noma ulingane nokuthi uyi-ratio ya-A over B. U-A over B nayo iyafana nokuthi u-A plus B over A. Indlela eningi nje ungakuveza ngayo lokho kodwa kusho into eyodwa. Lolu phawu-ke igama lalo libizwa nge-phi. Khumula ngaso sonke isikhathi lolu phawu libizwa nge-phi. Uma usuwenza izibalo ezisezingeni lalezi zibalo esizenza namhlanje ke u-phi uzobona njalo njalo uma wenza izibalo zama-ratios no-algebra kanjalo. Asiqhubeke la senze. Uyabona ukuthi u-A plus B over A uyafana no-A over A plus B over A. A over A ke njengoba sengikhombisile u1, u-B over A ke kuyafana nokuthi u1 over phi. Hey mshini wami. Uma sekunjalo ke singabhala nje bese ngikubhalelela ukuthi phi is equal to 1, u1 lo uthathwe ka A over A plus 1 over phi. Bangithanda ngaguqula ngithi phi minus 1 equal 1 over phi. Asiqhubeke nesibalo sethu. Lesi sibalo ngisenzela ukuthi nje uthathe ithuba lokuthi ukuzikhombise noma ukuzijwayeza ukuthi khona okuthiwa u-phi. Usibhale phansi nawe lesibalo ulindele ukuthi noma yinini bangasube nesibalo esinjengalesi ungasenza kanjani. Landelana nami ke nje bangihamba la ngesandla sami. Sisebenze ndawonye. U-phi ke nje bese ngishilo ke ngikhuluma nje bangibhala u1 plus 1 over 1. Ngaloko siqhubekele size kuze angazi kuze kuyogcina phi. Ngoba uyabona ukuthi siloke sehla na u1 plus 1 over 1, 1 plus 1 over 1, 1 plus 1 over 1, 1 plus 1 over 1. Siloke sehlile kanjalo njengoba ngikubhalele lana esibaleni sika phi. Uthi ngithi ukushintsha. Zibona ukuthi bayafana no-phi bami. Ya bayafana no-phi bami. Ngiyathemba ukuthi awuzudideka ngendlela engibhale ngapha. Now asithatha u-phi squared equal phi plus 1. Asibona ukuthi lokhu singaguqula kanjani. Phi squared equal phi plus 1. Sithi phi sivuleleni i-square root. I-square root sifake ngaphansi u1 plus phi. Sisusele lo phi lali square root u1 plus sivulele elinye i-square root phakathi kulona i-square root omunye u1 plus sivulele elinye i-square root 1 plus kanjalo kanjalo nje asiloke sishone phambili nento efanayo. Sivulele elinye i-square root 1 plus sivulele elinye i-square root 1 plus i-square root phansi kwe-square root square root phansi kwe-square root phansi kwe-square root. Siqhubeke. Singaba no phi square root minus phi minus 1 equals 0. Ngibulele isikhala la. Ngaba A, B,
B ngisebenzisa u A B no C na ke manje siyazi ukuthi eqaleni besitholile ukuthi A wethu u1 nangalana ke ka 5 squared singathi u1 u-minus wethu wa minus 5 wethu minus 1 u-C wethu sithi u-minus 1 now. Kuyokusiza kakhulu ukuthi uzwisane nami ukuthi lezi zibalo zimele ukuthini nofayo uma ukuthi uke wazenza ngaphambilini noma wake wabusisa kahle ibalweni njengalezi u-algebra. Angithemba uhamba nami sifaka uthunga ezansi. Square root la 1 plus 4 sizokwenza njani ngalo? Siluvulela u5 sikhohle u5 wami la. Hmm 1 plus square root la 5 over 2 athi ngithathe emshini lo sibone ukuthi la sithola impendulo ethini. Hmm 1.618033988 ngibhale njengoba ngiyithathile ke lapha kade sibalela khona. Uyabona lamachasheze ngikwabhalele emva kwa8 kusho ukuthi inamba ziyaqhubeka nje ziluke zandile ziqhubeka azishintshi aziphinda phindi ziyaqhubeka nje. Asibuyele kuloke ngikudwebela u5 minus 1 equal 1 over 5. Capital phi ke lo ngubhale lapha uyabona ukuthi mkhudlwana. Uma ngase le number le lapha phezulu 1.618 kanje le ngiyithi divided by 1 izoguquka isizoqala ngo0 hayi ngo1 kodwa inamba zobe sisamile ngomumo. Ngisekele lempendulo yethu ngikutshela ukuthi uyojwayela ke nje uyibona impendulo enjengalo sibiza ngani ngegolden ratio. Nayi inamba sibiza ngani ngegolden ratio. I-golden ratio uzovama nje ukuyibona endaweni eziningi ungayibona nje endaweni eziningi engaphandle kwemetha. Awuthi ngizama ukudwebela inkanyezi la bayibiza ngestar. Ngisakwazi ukuthi yeah ehehe ngehle kancane ngasikele ngani inkanyezi yami ke le star lo muqa lo engidweba phezukwawo ungabizwa ngegolden ratio. Lo muqa lo ungabizwa ngegolden ratio. Kuyaziwa ukuthi emdwebeni westar noma inkanyezi lena le miqa la ngidweba khona kubizwa ngani ngegolden ratio. Ngoba ungangena nala uyanela nangala imiqa iyalingana athi ngizama ukudweba okunye nanku omunye umdwebo wami uyabona ukuthi imiqa iyahambisana khona emeshayo. Uyabona la singayibamba la golden ratio yethu sincase cishe ngathi golden star golden ratio yethu le. Ngazama ukudweba okunye kuphi nje okunye ngakudweba athi ngizame le rectangle ngithi A no B lapha
angivale sithi mhlawumbe u-A over B is equal to phi. Dwebe rectangle yami. Ngayihlukanisa la ngaphakathi sothola i-golden ratio kulesikhala samsabhinga la. Awuthi ngiqama phansi. Hey. Ngidwebe. Nsike. Sengcono ngidwebe isikwele. Ngayibamba ngithi i-golden ratio ngala. Ngigcolisa isikhala sami. One over A minus B over B. 1 sithola ba A over B minus 1. Uyabona ukuthi isibalo sethu siya ngokusinda siya ngokugcwala. 1 over phi. One over phi wethu. Ngadubula ngalapha manje. Asidwebele khona la. Sithola i-golden ratio. Singaphinde yabona lesikhala futhi naso sangahlukaniswa. Sisihlukanise la nanga sibamba i-golden yethu. Sangahlukanisa nangapha sangahlukanisa siyithole futhi lokho sihlukanisile awuthi ngiqama phansi ngidwebe okunye. Asithi ngidwebele la. Singathola isikhala lesi sisibiza ngayo. Singahlukanisa la sidwebele ngapha sigcwalise. Uyabona ukuthi selokho singahlukanisa nala sidwebele singahlukanisa la sidwebele kanjalo kepha ukuthi lana ke yabo sithanda ukuphelelwa isikhala nanokuthi ngeke usabona phela bangilongidwebela sekuncane kakhulu kodwa singaloko siqhubekile siloko sihlukanisa sidwebele soze sithole ini i-golden ratio yethu njengoba ngisekela lana. Awuthi nginyuke la ngikhombisa ezinye izithombe. Yabona lezi izithombe yabona le i-shell into oyithola emabheshini kanjalo. Uma usuzazi kahle indaba zama golden ratio uzoshesha nje ukuthi uyibone into engikhuluma ngayo i-golden ratio kuzombili lezi izithombe. Lana kule shell uyabona ukuthi ikhala ngokuhlukana kwazo ziyalingana. Bese futhi ubuka lesithombe lesi yabona lesi ngikhomba kusona. Isithombe sika Da Vinci lo. uDa Vinci yena ube umdwebi omkhulu epende idwebe enza konke lokho. Yabona lesithombe lesesilana kuningi nje ama golden ratio ngakuthola kuningi kakhulu. Lesithombe buzozikhumbuza kahle noma bungasazi ngikwazise kuthiwa yida last supper ila uJesu edla khona ukugcina nabalandeli bakhe bawu12. Unako nje ukuzidweba izithombe eningi zaloku uDa Vinci. Mangase usibukisise kahle nje noma yena wayengasho phela ngamazwi athi sengidweba ama golden ratio imigqama iyalingana buyiqhathanisa noma ubuyibukisisa kahle kodwa buyibukisisa kahle wena njengomuntu osuwazi ama golden ratio njengoba ngikudwebele la uzowabamba wathola ama golden ratio abemaningi nje kulezi zithombe hayi kulezi kuphela kodwa nakwezinye iningi ayidwebayo.